uhulumeni wasemhlabeni uhamba kahle sho niyazana even abamembe ANC akhona kulento ngiyawazi baningi nje bethe ngibazi abakhona kulento yabo khona nje intombazane angithanda ukukhuluma ngayo lento kade bayihlelela eLayithekwini lo bani eLayithekwini kade bayihlelela lento le isanda nje duma nayo imathatha yathanda umculo othile nje okay umculo waphesheya ngimusha igama yathanda umculo othile nje waphesheya kanti vele into yasihleliwe lena ukuthi umculo ezela wayezoyijoinisa yona le society yona yazi and futhi angibona ukuthi yazi and futhi lento iqale kwenza ukuthi ugwilike nje ma uyithola ngalo ndlela ikwenza ugwilike unganabi ungasetshenzisi kodwa uzothi masunakho okade ukufisa iqale inkathazo bese uyiswa lapha na bekubuza ufuna ukubuyela emuva la usuka khona enhluphekweni seke ubabuke uthetha kanjani manje ukuthi ke uma lento sigxile kakhulu emaveni zakho aphumeli kalula ngoba ngisho abanye bayebulala ngithatha intambo uyilenyisa wena njoba ubhizi uthola le mali engaka ama millions and bakudemand ukuthi le mali lungaphela usuku eqedanga ekhaya bathini like bayakwelade ngifuna ukuyichaza ekhaya bethu abazilutho and namanje abazilutho abazi cause into njengavele ngathi ngcono ngithulena ngezingiba ngaze ngibatshele yabo nje umuntu vele mina ngumfana vele onamahloni okhule nje ehlupheka futhi ehlonipha so and futhi bangaze ekhaya bazokubuza ukuthi uyithatha uphi lento because ba street ngale ndlela bazokubuza lezi zinto uyithatha uphi sefuna manje ngichaze ngoba mangaswaqambi lapha ya khona la affect yakho sefuna manje ngichaze ukuthi le mali lena ngiyithola kanje yabo babengazi kanti manje abazi yazi into engifuna ukuyi-understand kahle ukuthi kule msebenzi lo uthi uyayenza njengoba la magarage kusuke ngama-garage avele exista noma mhlawumbe ama-garage avele exista balese mhlawumbe kunama-garage vele adayisayo ngoba izinto ey'ningi la emhlabeni labantu ibona abayibonayo izinto ey'ningi la emhlabeni engamabhizinisi ibona abayibonayo ngoba la ngangiyibuza amagaraji ndoni amagaraji aqhamukaphi yabo so ngifika lapha nje ngase ngisayinile vele yonke into ngibona lana 4 businesses ngase ngisayinile samagagozi ngayikhethe ukuthi ngifunani sengisayinile yonke into nganikezwa ney'moto kanjalo usufika kanjani mike la usuphuma khona but before singene kule area la yokuphuma uthi uhlale khona for 6 months kuye i-society le yeah yes mhlawumbe mangathi uya-estimate imali oyitholile kuyo kulo 6 months kule society nje isikhathi osihlalile mhlawumbe ungathi malini hayi mfethu ngicabanga ukuthi ngafika kwi-billion mangaphosisa ngafika mfethu kwi-billion because yabona ukuba rich wakho lapha mfethu akuyona into oyinakayo ngoba imali isuke ingena ngabe iphuma ngapha angikwazi futhi ukuthi ngibale ngithi namhlanje ngenze malini kodwa khona mase ngile phezulu ngizotshela kusasa asekuseni ebusuku ngithi ngisuke ngilele ngoparate ngakusasa is where I have to spend yonke le mali wafowayo yabo kumina ukuthi ngithanda ukulala nini futhi nasebusuku ngeke ngilale mangithanda but ubuthonga ngizobuthola obuncane lana ngizofuna ngosebenza khona usebenza mawulele yeah mawalala nje akhethelekile ufuna ube sebusuku mawalala you have to go and work okahle mawulele nje umzimba usulele kodwa wena usuke ungekho lapho yabo nje awalikhulu baba lento likhulu awamawulele okubalekile wona ukuthi ufuna ukugcina ngoba lapha futhi uyashawa mangayenza ama-rituals akhona uyashawa but you can't go back imuphi usebenzile njengoba uyimentionile like ngilele kuba abantu babona umzimba nje olele kodwa mina angikho shuthi uma usebenza kwi-spiritual spiritual wena uma ulele kuba ngathi khona into ehluthukayo ungathi nje angazi yazi ngaqalekisa nani lento bese mhlawumbe khona into oyibekayo ezobamba la idonse kanje ngeke ubuhlungu uhlala ungabuzwa idonse kanje so kuba into kanjalo-ke spirit siyasuza ubona umzimba wamoya ushiya lona osenyameni osemhlabeni unyuma kanje
hamba uzofika uhambe baba isikhathi eside uzofika ufika endaweni esiqhingi hambe nesontweni vele senilindini hambe leli sonto leli sonto elikhulu nezithembiso nje igcinwa lapha amagazi impongo yakhona baba igcwala futhi usebenze kahle inhloso efezwa lapha ukugcwalisa lemphongolo ngoba uma ingagcwele baba hayi kunzima igcwala ubuyele enyameni ukuhlungu baba inyama yakhe iba kuhlungu lo ishiye emhlabeni wasubuyela kuyona yini lenigcwalisa lemphongolo kufuneka lona phela igazi ngabe izingozi ngabe negenqa amabhelidi ezongenza uzolimala umuntu efe mfethu igazi lapha liyangena igazi lapha liyangena ngendlela esimanga kuyena and futhi la ndoda ngoba ngisho ukuthi ucala noma ngabe yini oyifunayo uyasho ukuthi mina ke baba isimo ubungibuza ukuthi ngiphuma kanjani kulento yes nginodadewethu mina nginazo ke ingane okay nginodadewethu mfethu endlela ingane zakhe ngiyithanda ngakhona ngiyithanda lezi ngane zothu futhi umoya uba kuhlungu manje uma kuthiwa ngiyasebenza noma imali nginayo lezi ngane mfethu ngiyithanda ngendlela esimanga usathana mfethu ubheka lo muntu uyawazi baba ucubungula inhliziyo yakho ayibeke ogqokweni thatha umese ayisike abheke ukuthi ithandani yabo kwathiwa mfethu no basho ukuthi mfethu lo simantu wakho usuphelile manje you have to earn more uyasuka kwimiliyoni manje uya kwibhillion unqala kwibhillion imali ufuna ingene kuwena ama billion kuyale ufuna ingene igenyiso igarage wawena ojajelayo uyajajela lapho uyatshela umthetho ayibe ngitshele kunengane ezothuza kini siyayithanda yazi vele bayibona vele siyayithanda yazi siyithanda njengalokhu uyithanda nawe angithi mina ngiyezwa thiwa sayifuna lezo ngane ba make sure ukuthi akuphisa kangakanani ungayilethile la ayi mfowethu ngitshela lento yangihlukumeza emoyeni wami ngisho sengisenyamini kanje yangihlukumeza emoyeni wami thina ngoba ngisho besindisiwe tshela baba ukuthi ngase nginazo ke incwadi lapho thatha mfethu athatha imoto angamtshela lo mfana athatha imoto ngahamba ngayisontweni ngabuyela back evillage emakhaya la ngisuka khona ngisuka la eBhaleti hamba ngaya khona ngoba ngisho ukuthi yabona lento mfethu masuphumile kuyona hazi uba yizeleze labantu bayawazi baba ukuthi bethathe yonke into onayo thathe yonke into onayo ungasali nalutho yabo ayingihamba ngalo umfundisi nami umfundisi ngihlangana kanje naye ubeke inkinga zakho umfundisi oshadisana manje bamfundisi uyangazi ngingana la ekhaya kwakunzima khona mfethu yazi lento iyamelana nomthandazo nomuntu futhi okholwayo yabo ekunzima mfethu yazi ngithi ngiyangena miyangangeneki vele kube buhlungu ekhanda kudumele izinto lezi ozenzayo lemkhathini zidume sure yabo dume lezi zinto ezidume izinto ozenzayo lezi dume ucininize mfethu ngisho ihuthe emoto ingcono mfethu ucininize ayi